Mac like ay awuvulisekele DJ dlala inamba iphelele, hayi bo, vulisekele DJ dlala inamba iphelele. I like the way she get down, down, down. She get down, down, down. I say I like the way she get down, down, down. She get down, down, down. Ah, vulisekele. Uyaphila, Ncebo? Ncebo, yini namhlanje ujahoba namhlanje? Ngithi angibeke le nto le. Ncebo. Wancipha kangaka namhlanje, akakuholelanga lo Mr Bones? Hayi, Ncebo yami. Hayi. Ukwazi. Uyaphila kodwa, Ncebo? Hayi, ngiyaphila, Ncebo. Ngiyaphila. Hayi. Kodwa ngathi awukho right, uholile Ncebo. Ngi-right. Ngi-right, ngi-right, Ncebo. Ngi-right, Ncebo, ngikuthanda kabi, Ncebo. Hawu, nami Ngikuthanda ke, ngikuthanda kabi. Nami ngikuthanda, Ncebo Nkosi, ngikuthanda kabi, Ncebo. Ncebo, hayi. Nami ngihlele ngikulekelela ngikhule naye incwadi kaNkuluNkulu lo ngimkhonzayo, ngiphela ukuthi yazi sikhonza uNkulunkulu nawe, Ncebo. Yebo. Sikhonza uNkulunkulu, Ncebo Nkosi. Hawe. Hawu, Ncebo. Nginenkinga la, Ncebo Nkosi, yazi le phone le ngisake ngisengiyayidikita, ngithi ngifuna ukufona ngikubuze ukuthi kuhamba kanjani osukwini namhlanje, ngwafuna ngizwe uNkulunkulu nje lethe phambi kobuso bami, ngisake ngisase phambi kobuso bami. Inkinga. Manje futhi ngimangele futhi ungena futhi uyagijima. Le phone, Ncebo, inesigaxa esingafuni nje ukusuka lana. Ilokhu sengiyazama. Uthi ngisibone. Ukhiya awazi ubona, ukubona ukhiya hamba nganawe, Ncebo. Okay. Ehe, wawu. Angazi, awubheki labo okhiye laba, okhiye bami labo, obheke kubona. Awukho ngikulapho. Hayi, bakhulu laba. Mncane wona. Angiphela ngiwusebenzisa uma ngisuke ngivula i-safe yami yamabhayibheli. Hayi we, angazi ke mina, Nciko. Abantu abaziyo ngalezi zinto zamafoni, ubona lapho ujuka lapho. Yibona abantu bangikhandele yona nami la, nami losigile gedlemba lo wami. Engalapha bafuna lekhiwe ifoni yami. Baphi bona? Abe kubayina engamakhelwane amabengixaka bayogeza inkomo. Bayokhipha inkomo mazenze. Oh. Ngelitoho labo le bashaye nehoko. Oh, hayi mfundisi, hayi. Ncebo. Ngiyajabulisa ngempela ukuthi Hayi, hayi ngiyajabula. babambe kancane. Kodwa le nto angiboni lutho ngalokhu kwami. Yabona nje, mfundisi wami, ukuthi nje manje ungayikhokhi rent. Hawu. Hayi, lalela-ke bafa, yazini-ke, angisabingeleli nokubingelela. Ubani ongeke ikhokhe rent? Umfundisi ngeke kubone lo. Ngishilo, khale sami isicathulo. Funa bese bese ngawo. Khale sami isicathulo. Sengishilo. Ngizokutshela izinto Mina ngikhule mhlawumbe. nawe, ngasonta nawe. Umfundisi la ekhaya ubuka mahhala. Upenda mahhala. Uhlafuna mahhala. Uzuza mahhala. Yonke into uyenza mahhala. Hey, yabona. Ngeke ukuthi rent nayo ngeke ayikhokhe. Angeke. Idlalwa ngathi-ke la ekhaya. Sangadlala. Sesizotholani bafo, ngoba uyazi wena mali esiyitholayo uyamfundisi manje? Ngeke. Yabona into yami ngisebenza njengamanje ngomfundisi, sengishilo, sengishilo, khale sami isicathulo manje. Yabona nje umfundisi. Hayi konke phela mfundisi, hayi konke, ngihlale wena irenti ngisekhokho uzododa zonke izinto. Awulalela, awuhambi uthatha ukudla ngale. Ngilambe ngale. Wena lapho, wena lapho ujuku. Ubani uphekile? Khuphuka lapho uthi ungabusanga. Ngifike nawe ukudla, hamba ukuthatha manje. Ngilambe. Ngilambe. Sayaphi isibingelelo? Awubafo, ncese bafo. Isibingelelo saya. Ncese bafo. Kodwa niyenzelani? Sevele ngingene nje, ngitheleke nje endlini. Cha bafo, manje Isibingelelo sekho. bafo sididwa Hayi, yini? samele ngibabeke izandla. Hayi. Sebeyaphuzana. Hayi hayi, bona mfundisi, asiphuzi nje mfundisi, ungalingi ukuthi siyaphuza. Cha bafo, into esididayo sibona impameni esingakaze siyibone la kamakhelwane. Hawu, umkamdleje wazoyihlambalaza indoda. We bafo. Hawu, impame engaka. Awubayeke ngempama nakho kusiza imama ayenzi. Usashaya kwamdletshe namanje. Habe, akashintshile. Hey, uyishisha indoda kwabantu ikhala. Qa. Hawu mfundisi. Ubani obani ekhaya? Umamdletshe. Hey, lo mfundisi. Hayi, ezinye ke. Heheni webantu webasiyezwa la ukuthi kuhamba kanjani kodwa. Hayi bo. Heheni. Wenzani mfundisi? Wenzani manje? Asizodlala umfundisi. Wenzani manje? Ungobe lokho Ungabeki endabeni. amandla ami, Ncebo. Hawu. La la la. Hayi, hayi, ungabeki amandla ami, Ncebo, hayi. Yabona mina, yabona le nto umfundisi. Yabona mina ngifuni, mina ozala le ndlu le. Imina ozala wonke. Gatshela. Sizokwena ngami nini. Singaphansi kwakho sonke. Sesitheni bafo? Ngiyavele ngisuke manje ngishaye irufu ihlale laphansi. Webafo wami la. Kubizwa ngani-ke lokhu? Lapho uthi ukubadala ukudla. Hawu, lapho uthi kwabanjani lapho uthi? Wena lapho uthi wavubheda. Bafo, kubizwa ngani lokhu? Hayi. Hayi, ngivumela uma ungena yabo nje. Hayi emsebenzini. Hayibo, hey, uyakhumbula mputshuka. Hayi. Ha, Hayi, kumnandi kakhulu. Nkosi, abanye angiyazi. Mfundisi wasatha okukhulu, thatha lokho okuncane ngeke mfundisi. Thatha okuncane. Angiyifuni le ntsheni. Angiyifuni, angiyifuni. Ingima la. Yabona nje kumele niyenze Sihlobene, sihlobene nabo. Kodwa manje babenza kanje. Ini, ini, umsebenzi. Hayi bafo bona hayi ngeke bafo. Hayi la sangifika. Lokho ngafuna ungiqinisa ngakho. Sasingaba ufuna umsebenzi ekhona umfundisi. Umuntu akafuna umsebenzi la usiphila kahle. Nangu. Mina ngiyayifaka irent, alipeli soto ngafaka Faka imalini, u-10 rand. Yanikela izinto ndami. Hayi bo, Futhi vele siyasebenza. Kamama umuhle siyayiwasha inkomo siqhutha amazenze sibuye si-right. Hawu, siyabizwa sibe siyobamba ngishaka kushayelela ihhoko lakamdletshe nami izolo ebusuku la. Khona imali engiyilindile nje. Izongena la ngithi. Hawu. Yabona, yabona nina. Angiyifuni ngempela lento eniyenzayo. Asidlela impela, asidlela impela. Hawu. Yabona angiyifuni ngempela. Ngima le mali, yabona ayifuni kwena. Mina into engiyenza ngempela ngishayela inkosi impela, ngamfunga umfundisi eduze kwami. Ngiyamfunga. Mina phela khule nawe. Hayi khule nawe, khule nawe. Ngiyakwazi, angikwazi. Sasenzile. Wena ayikho into oyazi. Yabona wena mfundisi into engizoyenza ngokuhamba kudedela ngathi uyashintsha. Awumtshela, awumtshela, awumtshela. Awumtshela. Ungayenzi leyo nto leyo. Yabona le nto ofuna ukuyenza manje angiyifuni, angiyifuni. Kodwa bafo abanjani njalo bangithinta umfundisi ngifuna ukukhala. Yini kodwa? Yini manje na? Hayi ngikhale, ngisho ngaze ngikhale namhlanje. Uplanile. Uplanile. Ngangikhale. Akalele. Hawu, uhleza phela ekhaya. Ngiyamazi. Ngiyamazi. Yabona mfundisi siqhatha wena le khaya. Sengibonile. Le khaya umuntu siqhatha uyedwa wena futhi manje into angasiza ukuthi uvele uyolala ngoba yikho into vele ehlalele la. Hamba Usiqhatha nje. Ngixosha umfundisi. Awuyena umndeni yabona le lakho alisho ukuthi umndeni. Uyabona nje ukuthi siyabhebhezela la ka sishaye khuphuka phezulu. Sadlala umfundisi. Nkosi, hayi. Hambe manje umoya umuphukile manje ngivele. Wena mfundisi wena. Hayi hamba ufixa. UNkulunkulu wasasanda neni sonke sibe munye. Hamba uhlanganise ephupheni wakho ngoba uhlakazekiwe. Yabona Hambe ngenze ngimele nalento. Kabulala. Ayikho into yakho. Ucabanga ukwenzani? Akagoba madanga lapho. Habe. Webaba. Yabona umfundisi le khaya. Uyena siqhatha usangibonile mina. Ngisho ungaphika nje ngoba vele bafo. Usuka. Uyafuna ukuthi irenda yakho khona Hayi bositshela. Ngempela baba usho ngempela mfowethu. Ubusiqinisile ngani ngempela. Ngiqinisile. Ngiyadlala, angiqinisile. Ngobani mama? Wena Umfundisi ngiphila ngaye lapho. Uyena ngikhulekela ngize ngithole umsebenzi ngikuwona namhlanje. Bafo, into endala kanje. Hawu, uyazini bafo, mina ngisafuna ukukhuluma kakhulu. Into engizoyenza nje ukuthi ngiyolala. Wena ngoba vele ubafo usehlangene nomfundisi futhi umfundisi emfake lento emfakele ayikho into esengizoyenza. Wena putshuka mfowethu. Ngicela uplease uze uvuke ekuseni uyangizwa. Awu kodwa uma silave sodavala, uma sidavala ngiyohamba ngiyofuna imali. Yes, uma sidavalazi kusasa ekuseni mfowethu. Uze ungalenzi iphutha. Ungivuze. Ngiyakutshela. Wenze sure ukuthi Ngizokuvusa. Webafo. Ulaputshuka kusasa ekuseni uyavuka manje. Ngicela ungamphazamisi. Njengoba umthethisa nje ngicela uyeke manje sekunene. Ukuthi ngifuna ukukhuluma naye. Hayi ngizokhuluma naye ufuna ngithini kuyena bafo? Umtshele ukuthi ayeke ukukhuluma nomfundisi kabi kanje. Ehle dilike, ehla dilike, ehla dilike. Hayi bafo ubana lo lalela bafo asikhodla ulaputshuka. Ulaputshuka ubuya bhedla uyamazi nawe. Mina ngifuna sikhulume nawe nje kubafo. Ulalela. Ya. Phela la kunenkinga mina. Hey. Ngisanda kubona isimanga lapha. Lapho sebenza khona. Hey, webafo. Webafo. Webafo uyangizwa kodwa? Ya, ngilalela. Kaze ngibabona abantu abangaka. Hey, cishe kahle. Kephi lapho? Hey, la usebenza khona? Hayibo, kanti ngisebenza kanjani lapha baba? Abantu abangaka. Futhi labantu abalapha ya, angibona ngisho. Ngitshela ukuthi nje mhlambe hayibo, angibaqondi mina laba bantu. Kanti nenzani lapha bafo ngempela? No, emsebenzini la. Lapha kuwena mfowethu. Phela kade ngabe nesithole siyokhanda imoto yakhe le nenyawo ezintathu. La egarage zansi. La egarage la ezansi. Ngithe mangifika lapha ngadlula ngakunina lapha. Hayibo. Hey, abantu abangaka mfowethu. Abantu. Hey, laba bafo kanti akukhona yini lapha? Angizona ulapha la la khona khona vele abantu abaningi vele. Ngoba phela usho kanje usole wazothi la kusebenza khona umfowethu. Abantu basho muphi umfowethu ngoba phela wona umfowethu enginawo. Oh. Usho aba hey iyadliwa imali bemsebenzini. Hayibo, kahle wena. Kakhulu kakhulu kakhulu. Yabona kubantu labo othi ubabona bebaningi. Hayibo. Yilabantu labakhubazekile labo. Ini Basuke bezokhishwa le indodla zeyimali. Hayibo. 100 million, o 500 million, no 2 million. Yangitshela, ngiyamchaza into engako. Wena bafo kanti sihluphe kanje imali lapha kumsebenzini wena. Oh, lalela lana, ngenzele nje. Ungamtsheli. Wangihlula. Ungamtsheli ke lo wakini ngizokutshela yona. Okay. Okay. Ulapho nje ungamtsheli. Ngifuna ungizamele bonke abantu angathi bakhubazekile. Oh, ungilethele bona lapha emsebenzini. Mina ngizokubona ngento encane. Oh lapha kona emsebenzini. Hayi bafo usuqedile. Yabona manje bazothi siyabaninja baba. Hawu uNkulunkulu uyaphila. Webaba, Uthi ngenza njani into alula kanje? Ubalethe lapha emsebenzini abakhubazekile. Yabo nje labantu labo uthola isandla saka right sika left, saka left sika right. Ehhe bafo. Ungilethele bona labo bantu abanjani. We bafo. Ubala phela lolo. Yazi wena unginika into alula kunawe yonke into Esengayithola into encane icommission. Hawu bengisazobuza engakanani kodwa? Hawu ngiyakutshela uzophuma kwala ekhaya. Ini? Hawu uzothenga umjondo lomusha. Hawu. Waba ngiyakutshela kodwa enza nje. Ungamtsheni lo owakini. Oh ungamtsheli. Ungalingwa. Hayi ngizomtshela nje ukuthi usengamtsheli. Khululeka wena bafo. Khululeka. Ngeke ngimtshele. Ngizomtshela ukuthi ubaba angakutsheli. Khululeka bafo. Ungalingi umtshele ngempela ngoba ungamtshela inkosi impela. Oh. Ngiyamfunga umfundiselele endlini. Ngeke usanginika lo msebenzi. Cha phela ngeke Ngiyamfunga umfundisi. Hayi okay. Ngiyamtshela. Hayi Yabona nje ngeke kunike icommission ngiyamela. hawu bafo. Wena ngiyamtshela ngiyamfunga umfundisi ngeke nginike icommission. Hayi bafo yabona manje usuwrong-ke manje. Yabona ke sekulula. Yabona kade sasikusele ngizovuka ngikuqave mina ngisayolala bafo kuyasela manje. Hayi bafo good night. Hamba Hayi kuyasa. Kodwa ungamtsheli lo. Kodwa hayi seku-right sekuqonde konke manje bazosebaningi uzobona wena. Yeah. Mina kusasa nje ngizozama indlela yokuthi ngifike nabo labantu lapha kuwena. Kodwa hayi ngiyabonga bafo hayi ngiyolala manje mfowethu. Ngiyafuna ngazele hey. Ophuthume uyolala. Oh madoda. Webafa ulale kahle. Hayi Kusile kusasa. ngisahleli mina ungathi angilale ngisahleli wena hamba uyolala ulale. Xosha ngixosha mfowethu mina uyolala phela hayi wena mina ngithi ulale kahle nje kuphela kodwa phela imali ngaba phela bafo ungangivaleli ngaphandle ngizofika nalabantu. Okay, ngizojana hamba ulala. Hayi bafo hayi. Awagoba mahlangana manje hayi. Hawu, Kusile kusasa bafo hayi. umtshelile, ungamtsheli lo. Ongamtsheli, ngizomtshela ukuthi angamtsheli. Kuleka bafo. Ngingamtsheli kwakona nje, ngingamtsheli kwakona. Ungamtsheli, kwami ungamtshela nje impela icommission ngingafunga umfundisi. Hayi lukile bafo, sengihambile bafo. Hayi, ngiyabonga bafo. Hayi ulale kahle bafo. Hayi. Okay. Engavele ngakhathali imali engaka. Oh. Oh. Yeah. Safa imali. Oh. Oh. Hey nami ngiyolala mina. Hawu, hey. Hawu. Abacishi nabo ugesi, mina umsebenzi wami ukuthi kumele ngicishe ugesi. Mfundisi mina ucishe ukalala ungacishile mfundisi ngalawo. Hawu. Angaze ngifike ekamereni lami. Hey, wemadoda. Angiyazi le nto. Hey. Hey. Hey mfundisi. Ngihamba manje. Mfundisi. Hayi sengikala Nceko, sengivukile ngikala manje Nceko Nkosi. Oh, okay, hayi. Ngivule sathi now. Oh. Hey Nceko Nkosi. Usuvukele ekuseni kangaka? Hayi phela mina ngiyavuka phela siyasafundiswa ngalento le Bible SCOM. Hayi ngiyahamba Nceko Nkosi manje ngibona sengilate sewu5 manje. Sekusele Nceko. Hayi ngiyahamba ngihamba impela. Hayi Nceko, hayi ngike Nceko. Hayi ngike Nceko Nkosi. Hayi uhambe kahle Nceko. Hayi. Kodwa hayi ngize ngikhiphe umkhuleko nje Nceko. Hawu. Ngishawe silent nje Nceko Hayi, lomkhuleko. inkinga. Kodwa ngathi nje lento Mr Bonnet. Ufunga ungakhulekanga. Ke sesiyacimeza. No. Hayi. Haho. Hayi. Amen. Hayi sekulungile Nceko bengizeke sishaye silent nje Nceko. Amen. Mhlawumbe uzowathokozela ekubona uMr Bonnet. Hayi ngiyethemba hayi mina. Ungikhonzele leya kuleya ndoda leya phela nami ngangiphusha kuyona leya ndoda nami ngisakhula. Le ndoda. Ngangithanda ngifake emsebenzini. Yebo. Kodwa umkhuleko wakho, hayi Nceko Nkosi, Yebo. angingazi ngibe late. Hayi. Ukhiye zami zemoto zikephi? Oh, zila esikhwameni. Hayi, hayi hlala lapho vele Nceko. Ubuya ngidine naye umoya le moto yami ibingidine. Ibingidine nje. Hayi. Ngempela, yabo Hayi, Nceko, hayi. ngidine nje ngempela Nceko Nkosi, yabona? Ngiyahamba manje Nceko Nkosi. Hayi, ikuphathe kahle nalo washi lakho uhambe nje kahle Nceko. Hayi uhambe kahle Nceko Nkosi. Okay Nceko Nkosi. Ngibonge. Hayi. Hayi ake kuthi nabo behambe bekama bengixaka bambe otohoza. Hayi sengisenabo manje ayikho izohlala nabo bazongikhuphusana ngoshukela. Hayi. Hayi madoda. Usihambe. Wena Putshuka. Wena Putshuka. La Putshuka. Vuka vuka sihambe baba. Vuka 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 usihambe. Oh khanyisa ingane ugezi. Khanyisa lapho Joe. Umfundisi uphi? Umfundisi. Oh madoda. Bazi umfundisi. Hawu, wemadoda. Hawu, Hayi. awusavuki Nceko. Hayi bo, engathi umfundisi. Hayi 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 mfundisi azodlala wena. Po po wena wena lo vukela ushukela. Uvukela ushukela Hayi, lutho. namathipha kunayo yonke into. Kuleli impela awuzungiphoxa lapho Joe. Ungangibizi ungangibizi ungangibizi. Po, kade ngikhuleka Mfundisi mfundisi uzangasekho la. Phela ngayifundela mina lapho. Le Bible school. Awufundelanga ukuthi uvukele ushukela kodwa. Habe kube ukuhamba kwabafo nje. Ushukela. Hayi, Ushukela amashifu nje. hayi. Akasekho phela ubafo uyena umthetho okutotosayo. Nangu umfundisi bu. Habi. Hawu sekusile madoda. Sile. Hey webafo. Angiyazi mina lena. Wefowethu. Webafo. Ingenile imali. Angiyazi mina lento bafo. Imana? Imali ingenile bafo. Hayibo bafo imali okhuluma ngayo imali. Bafo ngikhuluma ngemali ingenile angiyazi mina lento. Ingene bafo. Hayibo webafo. Lalela mina musa angifuni umuntu bangikhuluma lokho engibuza imibuzo. Njengoba ngisho nje wena lalela bazothi siyabaninja thina. Ngiyeza umfundisi lalela ke bafo. Hey. Ukuthi phela into encane lapho bafo. Hayi uyabonaka uyabonaka umuntu ngeke azabe nemali nje akhululeke. Ngivuka ebuthongweni usungifuna imali. Hayibo phela imali ikhona ingenile letha. Cha phela ingenele mina imali ayingenele wena manje wena ubona kanjani wena? Bafo. Bafo? Wena lo ususho kanje manje. Hayi Wena ususho kanje. Angithi Angivukanga namhlanje ngibe nenkinga ngangavuka manje usidavalazi bafo uyazi uma siphuthunono uma isithununu Hayibo. bafo ngeke bafo awukahle bafo. Wena lapho Awuzame ujuka- into encane phela bafo. hayi ucingo lakho ke lolu. Uba loyo manje. Ngakusabuza. Yes, hello. Hayibo. Hello. Yeah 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 hello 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 hello. Hey, uba ubulapho utshuka lo ngikhuluma naye. Hayi uyena bafo uyena ngqo. Uba lo ngikhuluma naye. Hayi, ukhuluma nami la. Uzomele hlale ngisho igama lami njalo ngikhuluma nawe. Eh? Ukhona umfundisi lapho. Ubani? Umfundisi ukhona. Hayi ngeke kube ubafo ufona la. Uzongibuza umfundisi uyazi phela ukuthi umfundisi akanginukanukeli kahle. Manje ungambuza kanjani kumina? Ngifuna umfundisi. Ukhona umfundisi la. Hayi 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 bafo ngeke ungamaneke utiphazelele ibhathini elibomvu uma ungazi ukuthi bafo ufuna ukuthi ngiyangehemela phela manje. Umfundisi ayikho into ungeke ungibuze nje ngomfundisi. Mhlawumbe ke kungcono kubafo lo ubafo uStiroman uyena ongakwazi ukuthi umbi hayi mina bafo ngeke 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 phela vele umfundisi wena nobafo niyakwazi ukuthi nimelane nomfundisi mina umfundisi ngeke ngikwazi. Lalela. Umfundisi mina ngifuna ayina amasokisi ami la. Ngiyahamba amasokisi ayangixeka. Ngifaka amasokisi ami la. Bengifuna longo Oh bafo. Bafo. Khona into engayitholi kahle la bafo. Uyini wayitholi kahle ukuthi umfundisi ayina amasokisi ami awuhambe. Webafo khona ubafo into ayenzayo lana angazi noma manje webafo wenzani wenzani. Hayibo webafo webafo. Ubafo khona into ayenzayo lana angazi ukuthi kwenzakalani bafo uyashwaqa nje. Hayi uyashwaqa. Angazi noma uyakhuleka noma webafo ukhulume naye. Hayi hayi angazi ukuthi wenzani bafo ngizokufa. Uzama ukuthi umlethe lana. Angizwa bafo. Zama ukuthi umlethe lana emsebenzini ngimbone kahle usunani. Uqinisile uzomsiza kulento ayiyona. Ngizama ukushesha. Selamthathile. Ngizama ukuthi usheshe. Okay bafo hayi bafo ngiyakuzwa ngiyakuzwa bafo ngiyakuzwa. Okay. Bafo yini kwenzakalani bafo? Bafo. Webafo. Bafo. Awu kodwa. Lalela lana la bafo ayenze lento lena. Ngizobona la bafo ngikushaya phansi ngekhanda. Uvedana uyiyekeke lento yakho. Awumeke. Ngilinde phela awumela ngisafuna ukugqoka icathulo siyabafo hlala la. Hlala la. Bafo ngiyeza ngiyeza bafo. Bafo. Hey. Usanje namanje. Ngiphathele nali ibhanda ngizokutetinya bafo endleleni uzozoqonda uzosinda namhlanje. Kodwa ayikho inkinga umfowethu wena. Umfowethu wena. Wakithi wena. Next. Olandelayo. Asibona next thina. Ubambe njani nje usibize ngo next noma njani? Nangu ubafaka ufunani. Awukhulume nabo sengimbaqe imbambe nje ngegama. Angazi nje igama yakudana owedana wabishika nje wansana. Manje mina ngikhathele ngempela. Ngikhathele. Ubomuze ngibona ngoba uyabona ukuthi ubafo wena umenzeni wena ubafo. Cha nje ngempela awumsizi. Nangu ubafo. Nangu ubaba. Yabo yabo. Ubafo ngempela. Sengibhaqe ngambhaqe sengihluke ingalo manje. Bafo, kodwa bafo. Uyabona? Wabuza ngoluyena nje lo. Kodwa nawe ubona la bese ugqoka iskin lesikhin sokulala. Awusakhona awusakhona isikhathi sokubuka iy'khindi uye kumfanele usabhekene ney'khindi zami sinani iy'khindi zami kulokuthi zisondeze wena baba. Babe, Nangu umuntu. ufuna ngempela. Uye. Phela bafosina lawo manje. Yabona nje yabona siyathi indlela Weba, weba. Lapho kepha sogqoka ngala ngathi Ubona ngani? Ubona ngani? Sayina, sayina, sayina kusheshe. Yabona nje namhlanje sizomnika imali ngoba le nkampani yethu idila kakhulu nalezi zinto lezi. Namhlanje sizomnika u-5 500,000 njengoba kubhaliwe. 500,000 sayina la. 500,000 wa manje lokhuluma ngayo manje ngisayina ngephi? Sayina. Phela susa lezi zinto zakho zesilungu. Susa susa hey awususe leli thayi leli angazi ni susa. Khuluma Khuluma Manje lokusayina kwami lokho ngizokholela nini? Ngeke phela ngeke ngivele ngibhale nje. Ngeke ngivele ngibhale nje. Lalela. Ubabhila. Baba. Baba. Ngiyakutshela. Ngiyakutshela. Wahlala mina ngingakahle kuba Lalela, lalela imali. Imali le, imali, imali yababa. Thatha thatha. Imali yababo le. Imali yababo le. Wenze sure manje impilo yakho isiphelile. Manje mina ningibeka phansi Isiphelile imali yakhe. Umbheke amanabukeni, umenze lokhu ngimfice ke ekhaya. Ngimfice. Imali yakhe. La. Yebo, khona imali yakhe la. Bamshaya kanje uJesu. Ha? Kodwa wenza nje. Bangonubaleke. Hayi funa abantu bazongivukela abantu. Nami ngeke basiwa Jesu kanje. Hayi, sathi Jesu. Ayithi ngizwisise. Amafriji into zakho. Lokhu ngenze kona namhlanje. Ngishawa abantu, ngishawa amaphoyisa. Usami ngaze ngashawa. Wena lo ngiyabona. Awubafanele baba. Ngifuna ukubamba la ngigcwalisele ukuthi mina fanele ngumasta wale zinto lezi. Ngifuna ukubamba khona ngikuqhubezela come on. Yeah phuma phuma and ngizokuyabula ngempela. Awula mina ulanga abinalanga mina ngishawa lapha. Bakushayile woza woza woza. Awungibuzi. Awungibuzi woza ngifuna ukutshengisa mina uzihalusi. Awubabo yini manje la? Wenza njani manje? Woza baba. Babo yini manje? I like the way she get down, down, down. She get down, down, down. I say I like the way she get down, down, down. She get down, down, down. Ah, fully segele. Dali nami pelele. Ah, fully segele. Back like I. Awuvuli sekele DJ dlali nami phelele hayibo vuli sekele DJ dlali nami phelele. I like the way she get down down down. She get down down down. I say I like the way she get down down down. She get down down down. Ah, vuli sekele. Ngiyona ngakutshela ngayo. Hey, leyansizwa lani uyayibona iyasabela ebusweni. Ayintshontshi nomuntu uphansi. Ngiyakutshela. Enza umtshontshi inkukhu. Hey, yonke into. Kwabanda kangaka eminyaka. Yazi ngingena endlini yazi ngicela ushintsho. Uyabona nje bafuna ukungibona nje ngifudumele nje. Njengenkomo yakwethu ngoba uyibona nje kuyona le engivetele ngikhungatha. Ngiyabona hayibo hey washo khona nami ngimane ngikhuphuke naleya. Awungakutshela. Hey. Khona phela ekhaya kwathule kangaka nje. Hayibo engathi akukhombi. Hayi bafo, awuthi ngisathi ijezi before ngishayitini. Akukho lokho ungumfundisi. Hayi angiboni, awuthi ngikhuphuke hayi ngiyabanda bafo. Hayi bafo, usongibona nami phela lapha etiyeni. Ngeke phela siphithizele ndawonye la siyinsizwa. Ungingenzele nami bafo. Ngimdala phela. Madoda. Hey. Amakhaza angaka. Hey. Hawu, hey angiyazi mina le. Wenze nje lapho. Nakho, hayi nakho, nakho. Yini manje? Umfundisi yonke into vele ayibeke la kuthanda khona yena. Angimazi abanjani. Yazi yini manje bafo kwenze njani? Ubona kwayipuni bafo, akuboni lutho. Ushukela ulo. Kade ngubona ushukela bafo. Hayibo, awusekho. Bafo angayenza umfundisi ndizongicasula ngempela. Ah, umfundisi baba bona, baba kuba umfundisi. Awusekho ushukela manje. Awumfundisi. Awukho ushukela uqedwe uyani? Kade ukhona nje ushukela ekuseni bafo. Kufanele sithole indlela esizogcina ngayo nomfundisi bafo. Ngeke, ngeke bafo. Hayi ngeke bafo. Umfundisi ayikho into ezolunga le ekhaya phela kusho ukuthi manje masanayo phela bafo. Ayibona nawe le. Uzomuza ingazi mayithele ukuthi yabona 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 umfundisi manje bafo. Bafo uzokhathela ngiqonde. Ngiyakutshela bafo. Hayibo. Hey, ushaye waphephetha. We bafo. Into ezothiwani ke phela? Shithi bafo thina siphuza itiye uzophuza umfundisi zonke ley'nsuku. Madoda zonke ley'nsuku umfundisi uzobhizi yena uthole nento enoshukela owanele thina ngoba ubona nje kuyabheda. Kuyabheda bafo awukho. Hey, madoda ubanda kanje. Awu. Yabona mfowethu, hayi yabona manje umfundisi angazi noma ngimla noma usengimla. Ngiyadideka impela mfowethu. Ungani mase kumla mina bafo. Hayi mina yabona ngathi usengicike ci sekufika ekugcineni. Futhi ngikhathele uyena manje. Hayi mina bafo ngibona ngizoyenza nje kuyena. Ngizovele ngimbizele leya nkunzi. Uyibonile ikhanda lawo limi kanjani? Ngathi mhlawumbe amanga. Ngizovele ngimbizele yona ngicela ngey'mpama ngoba ngiyambona. Hayi bengingazi ukuthi umzonda kanje bafo umfundisi sengathi sizoqala ukuzwana. Uzobona wena. Mina ngidlala umfundisi phela mina kuyona mina into yokudlala umfundisi. Awubheke webafo, awubheke webafo. Ngiphume ngibheke lokhu ungibheke. Awenze njani? Usawufuna yena vele. Ngisho ngenxa yokulaleli inkonzo ncebo. Ngizoshaya itiye ke enjoy. Hey, yabona nje hayi ingibusise yangibusisa ngibusisa inkonzo ncebo yangibusisa. Hey ncenkosi hayi nami ake ngishaya itiye kade ngizwe nje ngiyafa ncenkosi ikhanda liyazula nje. Hayi. Mina ngisabusisekile nje mina ngisabusisekile nje ngibusekile kakhulu nceke inkosi. Inkonzo ngathi ngizoya. Ngizolokhu nje emsebenzini ungithinta ngaphakathi ncenkosi lo. Umlungu wami lo ngeke sangithola. Awude bonethe. Ah sangithola. Yabona mina ukuthi suke so. Yabo yena Mr. Bonethe ke lo ncebo. Esikhuleke ngempela ke ngiyabona nje. Yebo. Hawu, ngisasho ncebo. Yeah, awu. Yes hello. Oh, you are going to New York. You are going to New York. Not you, me. Oh, you. You. Not you, me. Yes, hello. Yes, Mr. Bonnet. Inyumo. Yes, yes. Yes. No, me now I'm busy. I'm doing the I'm fighting to the sea now. Yes, yes. 7. Homa. Yes. Same. Yes, yes. Hey. Hayi, yebo Nciko, hayi amen Nciko. Hayi. Uthi uma yakhuluma lento hayi yakhuluma. Yakhuluma ngempela Nciko. Usakhona? Hello? Oh. Hey, hey. Uzenye umopho. 7 at 7. Oh. Oh, okay, okay. Yes. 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 No. No. Yes. Oh, okay. Okay, okay. Okay. Ngome ngiyapha boma ngendlela manje shaya emaceleni. Shaya ngapha. Ngisuvalo. Ngo 7. Kodwa nathi singisi. Hayi mina ngizwe yonke into Nciko nje ungitshelile impela nje konke. Ungitshelile Nciko. Uphathile u7 kodwa. Ukhona u7. Akajwayele Mr. Bonus ukukhuluma ngo7. Hayi, mhlawumbe noma mhlawumbe mina nganaka kodwa nje akuzwa ngo7. Hayi. Ayinkinga Nciko. Owenze itiye. Yebo Nciko. Owenze itiye. Yabonga Nciko. Ngoba useyi uma ukuthi uNkulunkulu mkhulu ngempela. Ngathi ngizovele ngimbone. Ngathi ngizovele ngimbone. Ah, ngowo. Ubani Mr. Bonnet? New York. Webheda kabi. Kuti. Ya. Namhlola. Yebo ungathi. Kodwa laputshwa ngakho. Ungathi mhlola, ungathi mhlola. Lokho ngiyazi wena bengiplanela vele ngithi ngiyafika la ngifuna ukwenza itiye. Yabona putshwa ngapha. Ani owusho ngempela putshwa lento ngempela. Uzozama ukuyimela. Uzozama ukuyimela. Sengifuna ngisho ushukela. Hayi phela ngizokubamba kancane kancane. Ngizokubamba kancane kancane. Yabo wena. Ngizokubamba kancane kancane ngikutshela. Nawu kushukela ngoba lobu ufuna. Ake ngifuna ukubona nje ukuthi ubani kahle losiqeda wena losiqedayo. Uba Ya, wosana. Mase kuthiwa thina siqeda ubisi. Ngiqonde nje baba, mase kuthiwa thina siqeda ubisi. Wena Putsho, ubuqinisile mfowethu. Wena mfundisi wena unjani mfundisi? Hayi bafo, nami kade ngimtshela ukuthi ebese kuthiwa ithini. Mi Luthando konke nakho kwakho siyakupha ngoba iyona into oyifuna irent awusayikhokhi awusenzi lutho le ufuna ukusijoyina nathi ukuthi ube uzivalela la ekhaya. Wenzela kona ukuthi bentanta la. Siyakupha sala kanjalo. Noma ngizomtshela ukuthi ngibambele wena mathuba. You carry. Hayi, ngizakuphuza. Uzoliphuza. Mfundisi uzoliphuza ngeke ngeke ngidlale wena. Uzoliphuza mfundisi. Yilona le. Ufuna ukusicela lapha selokhu Ngobalimaza. Hey mfundisi qala ngami mfundisi qala ngami manje mfundisi. Qala ngami. Ngibalimaza Ngiyabuya. Ngiyabuya. Mfundisi. Ekokusiza ukubaleka. Ake ngizokulima mfana wami. Ake ngizomlima. Uba yena. Habe. Kumda. Wena Putshuka. La Putshuka. Estilo. Aliphuthume ngale. Oh, bafo. What's up? Yini manje bafo? Sibizelani manje? Lapha ngizazama ukulala baba. Hey, bafo umfundisi. Hayibo. Umfundisi wambuza kuthina manje. Umbuza kuthina manje bafo umfundisi. Akumele ngabe simbuza kuwena. Hawu. Mfundisi. Umfundisi. Hawu. Nangu. Hayi vele. Usemnyango. Uphi umfundisi manje? Mfundisi, namanje usahlala emnyango. Hayi bo mfundisi, phela mina ngithi kudlala. Hayi kade yokhuleka khona, kade yokhuleka khona ngazi. Hayi bekunzima. Uyifuca Bekunzima. inkonzo. Hayi uyifuca inkonzo inzima. Lalandana ke. Wena lapho utshuka. Nawe Stilo. Baba. Into engifuna ukukhuluma nani, lo msindo engihlezi nguzwa la ekhaya, ade ngizwe umsindo ngingale ekamereni nje umsindo. Angazi ukulima nje mina kodwa ngifuna nginandaba nalento. Hayi bo. Ubelinyazwa. Imsindo baba. Imsindanyana yenu, imsindanyana yenu. Hayi bo. Enibanga njalo imihla yonke la. Angazi ukuthi ngizwile nje ukuthi khona ozogejwa, angazi ba Hayi iphupho Hayi, bafo. hayi, mhlawumbe awuzwanga. Hayi bafo. Hayi ngeke. Hayi akikho lapho. Ngeke kuba kuzokalanga. Akikho lapho. Engikhona mfundisi nje ade ngingena ikhona. Nje ade ngingena ikhona nje ngifonelwa ulo Olo. Mr. ulo kuzo uboss wami uBonnet. Bonnet. Mr. Bonnet. Nje ngifuna Mr. Bonnet nje ubukhona. Ngithi ngiyahamba kusasa. Enyumopo. Hawu Ngizwile. Enyumopo. Hey, ngizwile likhuluma ocingweni. Hey. Mina ngisanabo Nceko. Uzosala nabo Nceko. Nje kusasa ngithi nathi. Awusendawo, awusendawo. Ukhona ula. Yonke izohamba kahle. Awusendawo. Wena uzofaka igazi. Awusenayo. Awusenayo. Akekho omunye, awusenathi. Akekho omunye mhlawumbe Nceko omunye Hayi Nceko. Hayi thina nje. Mina nabo. Hayi umndeni kuphela. Webafo. Engenzani. Izwile. Udidwa isingisi wathi come Ngizana kahle kakhulu. Wathi woza George. Hayi uJojo king. Wathi woza George, wathi uzama ukubiza umfundisi, umfundisi wathi woza George no George. Umginqa umfundisi. Hayi ngibonile, hayi Hayi ngibonile. hayi hayi. Uthi Lalela lana. Angikho lapho. Kusasa ngiyahamba. hayi bafo hayi. Ngihamba kusasa ngifuna ningiphathele kahle umuzi wami mfundisi. Ungibhekele ukuthi bawuphatha kahle umuzi wami. Hawu phela bahlonipheka bona futhi wow. Lezindonga lezi ezihambile. Kule Nceko. Kuthiwa ngabe ngijabulile kusasa ekuseni. Yabo bahlala Ngihamba kanjani? ngo-7. Kuthiwa ngibe happy, ngijabule. Lokho uzothola kuthina njengomndeni wakho. Wothi uhamba nje ubusukuthole konke. Awu ngiyamthanda bafana bami. Into engifuna ningenzele Yonke yona. nani bafana. Awusenathi mfundisi abethu abantu. Into engifuna ningenzele yona nina ile. Ukuthi maningena la endlini ningene. Meniphuma niphume, menihlala phansi nihlale phansi ngoba impela ngiyamfunga umfundisi eseceleni kwami. Ngizoyishaya irufu nangangena. Kahle nani. Awe bafo. Ngizoyishaya irufu ishayele phansi. Nangoko. Ngifuna meningena ningene, menihlala phansi nihlale phansi. Masihamba sihambe, masihamba singabuyi. Hayi ngizwa kahle. Hayi Khululeka bafo. Ah, bahlaniphile. Lokhu yethu ukuthi kumele babe ukubagxagxa ngoba hayi Hayi, bebe. uzosidinga isipele. Mfundisi unaso isipele. Into engifuna Hayi ningenzele phela bafana. yona. Phela kuzokunika ubafo. Uzokunika uwala ekhaya uzothola ipela. Ngimhlohlela kona lokhu sambuze vele. Wala ekhaya yini? Hawu, bafo. Ngihamba kusasa, into ngihamba kusasa nje. Kumele sizicwebezele. Wasuyihlubula khona eduze, awusathatha ngisho lezi ezinye nje. Uhamba mfowethu uya kude Kumele nakangaka. sicwebezele. Hawu, hayi ayikho inkinga bafo. Kumele sicwebezele. Ekuseni nje Hey. Hayi bafo, kufanele ukuthi ngikho kanje bafo. Uyayikhothela, usapha ngisho isokisi. Hayi bafo. Hayi bafo. Hayi bafo, hayi hayi. bafo. amasosama khulumele Nakona Nceko uyaphuma iphunga kanje. Ayikhona isicathulo lesi. Ikhona lephunga leli. Oh, hayi bafo, khuphuka nayo Nceko, khona bafo. Impela ehe bafo. Ungiphathele nami mfowethu. Nceko. Eh. Akekho umuntu ozofika ngisanabo. Hayi uzobusele nabo Nceke inkosi. Uzobusele nabo Nceke inkosi. Mina into ekumele ngiyenze manje Nceke inkosi ukuthi ngiyolala ngoba kusasa ngiyavuka. Hayi bafo. Sho lapha ngifike ngo-7. Shuthi mina kumele ngivuke u-5. Kuzomele ningicubhele iwashi. Okay bafo. Ningicubhele iwashi. Hayi bengivuse. Inkinga leyo bafo engekho nje ikhusi inkinga esisolvekile muthi yewashi. Phela khona mina ngumsomvuko omdala. Angiqali nje ukuvuka ngo3 mangithanda ngingalali futhi. Ngoba mina kuhamba wena bafo ayikho inkinga. Hawu ngiyakwazi ngoba ngiyakwazi. Hayi mfundisi, ungabusana nazo, ungabusana nazo mfundisi. Ngiyahamba kusasa. Ngiyakubona futhi. Njengoba nje ngikubona, njengoba ngizokusenawe ngiyakubona. Yabo ukuthi angisukume ngidube ngiyahamba kusasa. Mfundisi ngiyahamba ngiyamke emunyoke. Ngiyamke emunyoke. Enyumopho phela. Lapha enyumopho phela ziyabuya enyumopho. Oh, Zenzeka ngangishumela khona lapha ngikhathi zami ngisakhula. Ndalise ingane kakhulu ke hayi kodwa phela ngasixabani. Xabani lapho nje. Hayi angiqondile bafo. Hayi hayi sosala mfundisi. Webafo. mfundisi. Ngifuna ukuthi nje wena uzosala la ubheke laba. Nawe futhi wena nawe angifuni nilethe izinto ezidabonakali la. Hayi bafo ungangikhombi kanjalo ngomunwe konke yakhayo. Hayi Wena ubheke ukuthi labantu benza njani mfundisi. Wasusikhipha amehlo manje. Wenzani ujika la umuntu la uzujika la. Wenzani manje? Hayi ngiyolala manje. Hayi yabonana bafo. Ngiyolala manje. Hayi. Hayi. Ngiyolala manje. Manje nambonana manje. Ngishanjisa lento. Mfundisi uyazi umfundisi ngaphakathi. Sewulala, ulale. Hayi ndala. Silent umkhuleko. Ukulala nje sishanje ukulala inceku. Oh mfundisi. Lo hlezi ungazwakala uzothini umfundisi kanti ukhulekela mina ukuthi mhlawumbe ngenzeka into ongayazi. Kulungileke kodwa. Lutho nceku. Soshanje wesilent inceku. Yebo. Awu. Hayi sibonge. Amen. Kukusisa. Hayi Nkosi ayibusise. Bese ngikubamba. Ngiyolala manje. Nkosi. Hayi nilale kahle ke hayi. Sobonana kusasa. Amen. Bafo. Oy bafo. Sobe zama ukuthi ahambe lo mfundisi. Umfundisi uyahamba kusasa umfundisi ngqesha impahla. Vele siyolala bafo umniki sazokhuluma ngale ndlini yethu. Phela thina silala ndawonye sabandawonye futhi. Ngazizwa ngikhululeka. Hayi we bafo asambe siyolala. Lalela ke kuno blanket umfundisi engicabanga ukuncikiselela kuwona. Lo ngathi uyitshani. Uyazi ukuthi usenze phela wena. Hayibo. Usulapha umfundisi. Anambithe kuwona. Habe ngamhlola. Akithi phela wena nomfundisi wena wamnika wathi akawasho ayini umfundisi wavela. Hayi hayi. Hayi. La wenzani? Yini? Kuyabala office lokho kubafa kubala impela ngoba manje Nkosi uhambe nayo baba Nkosi isingathi masihamba Nkosi yami into ezobe ihamba manje no lapho utshuka Nkosi yami bengihlupha bengihlupha lapho utshuka usale nami ngoba phela nje ngizosala nawe nje ngisenkingeni lapho utshuka Nkosi. Hawu usufona isifo sakho futhi manje. Hawu Ncebo. Usuvukile ekuseni kangaka? Kwenzakalani? Ekuseni uyenyuma nje sekunjalo futhi usuya yabona usuku lami nje la libhedile nje. Yabo nje usuku lami nje namhlanje ekuseni kusa. Ekuseni kusa usuku lami ngalomosheka. Hey, Nkosi. Hey. Hey. Nkosi. Awena Nkosi. Hayi kule uNkulunkulu ukhona Ncebo. uNkulunkulu ukhona Ncebo. uNkulunkulu ukhona Ncebo. Hayi kodwa ngingikhali. Ngikhali Ncebo. Ekuseni nje lamosha laphela usuku lami. Hey nami ngithi ngiyakhuleka Ncebo kana. Hawu nami akuthi lonakele Nkosi manje. Eh? Lonakele usuku lami Ncebo manje. Nami ngithi ngiyakhuleka, ufika ngiyakhuleka ngiyacema ngithi ngithi ulapho utshuka. Ulapho utshuka lo. Ulapho utshuka lo. Usuku lami lona liqede nje. Nkosi. Usuhamba Ncebo manje. Hayi Nkosi ngindlela ngilate ngisho ukuba late nje kamanje. Hawu Ncebo hayi. Ngilate Nkosi ngihamba nje kamanje. Oh lapho utshuka bakazi bavuke. Hayi bavuka. Oh ulethu wami oh. No. Ulethu wami. Ngicishe ngalimala. Ngicishe ngalimala Nkosi angabe ngizofika nini eNew York. Ngithi mina usuzole isifo sakho ke Ncebo. Eh hayi. Angisathembi phela manje. Angisazi uma ulapho utshuka manje angisazi phela Ncebo manje nami. Hayi kodwa kona hayi ngihamba manje Nkosi ngihamba. Hayi. Manje bozo wami bayabona ngapho lapho utshuka Ncebo. Babona lapho utshuka base bavukile. Iyangazi Ncebo. Lapho utshuka ngihamba manje ngihamba. Sincishe ngalimala Ncebo. Ngihamba lapho utshuka. Stilo, Stilo. Ingathi ngibonanga oh baba bami sendivuswa yimina. Suyahamba mfowethu. Hawu. Suyahamba baba. Sencishe ngaphuka. Cishe ngaphuka ekuseni. Awu yini manje na baba? Yini manje na? Awu baba awufuthi ungaba ngakubona. Baba hawu baba hayi baba. Hawu. Babe kahle mfowethu. Bavuka bafana bami. Babe kahle mfowethu. Ngihamba ngifuna ubaba bami ngibese ngihamba. Bazobe belandelana. Ngiyahamba nje ngihamba nje ikhwama zami. Manje lo bafo esengaka uhamba naye lo. Uhamba naye umfundisi. Ikhwama ngiphathe. Hayi ngabe ngisanani mina Ncebo. Ngisanani nje zenkosi ngizobe nginani. Hayi unanga umuntu ozokuphelezela bafo. Ngiyaqhela kutshuka. Hayi bo. Wena Sekungaka. Hayi. Cisha kangaka eNew York. Hayi kungeke ungayi bafo. Yabo eNew York. Ngiyayiphelezela nje inceku manje ngiyayihamba ngoyibeka le Wozani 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 ngiphelezele bafo. Sambeni sambeni. Esikake esikhuleke. Esikake esikhuleke nje. Esikake esikhuleke nje sishanje ukuthi inceku yedwa manje. Lutho uhambo oluhambayo. Hayi hoza mfundisi hozani hozani. Ngabe ngawulo umkhuleko wakho ngibisele ekutheni. Awungena. Ngeke lapho uthi umele. Kubuhlungu. Wami. Hayi angidlulile njalo madoda, angidlulile njalo ingubo iyaphola ngale. Ngizobe ngisendawo. Bafo iyaphola ingubo. Iyaphola ingubo nisheshisa mfundisi. Kubuhlungu mfundisi. Hey. Ah. Kubuhlungu.